Siyabonga baba. SG sibonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi uvale kahle. Wavaleka kwalithuba. Ngijabula kakhulu. Sanibonani bandla. Ngibingelele ne-leadership yonke, ngeke ngisayibala ngamunye ngoba seyibaliwe. Ngibonge nje ukuthi sibe khona la ukuthi sizolalela leli cala elibekwayo kuthiwa kunecala. Namanje sesiphuma enkantolo asikaliboni ukuthi liphi leli cala. Sesiphuma khona impela zolaleli abantu abakhulumayo lapha no-magistrate nabameli. Kodwa ngeke sikutshele ukuthi bathi konakelephi ngoba konakele ndawo. Ngiyabonga-ke kuthiwa ngibingelele nje kuphela. Ngizobingelela lokhu kwangempela. Nginganibingeleli manje. Okay. Ngoba nithi-ke buwa la kuseyisizinto. Ngitabuwa kaSotho he. Ngizile la akibuwe. Yabuwa ya no. No. Comrades, ngeke ngisakhuluma ngoba ama-comrades asekhulumile ikakhulukazi uNobhala. Mina-ke uma ngilalela noma ngibuka kunezinto ezenzekayo kuleli zwe lakithi ebesilibiza ngokuthi likhululekile, ebesilibiza ngokuthi la abantu bakhona benza yonke into enhle njengoba bekhululekile. Kodwa ziningi izinto ezenzekayo. Ngenhlanhla-ke nakho namhlanje sikhuluma ngale yengane esencane yokuthiwa uDuduzile ozovela enkantolo kaMantshi. Angazi noma ngizwe kahle yini, ngizwe sengathi ithi iMantshi ithi kufanele liye phezulu kulamajaji amakhulu, noma ebethi akaliboni icala yena mayekhulumela nje, kodwa still uthi aliqhubekele phambili enkantolo enkulu ngaphezu kwale. Inkinga-ke ekhona kimina uma sizibuka nje thina sisodwa, kunezinto ngesinye isikhathi esizikhulumayo kodwa siyikhulume nje ebese siphelela endleleni. uNobhala uthi ngaboshwa, akashongo yedwa. Ngicabanga ukuthi nalensizwe ekhuluma eqala yathi ikhulumela uDuduzile isho njalo. Eqinisweni uNobhala uthi kwalento ukuthi kuze kube khona umsindo okwathi abantu bayikhulumela-ke ngoba phela kufanele bakhulume, banelungelo lokukhuluma ngalento okwakuthiwa kuqala idemocracy. Uma ungayilalela nje isho izinto eyini ngokufanele bazikhulunywe, hlonishwe, kwenziwe konke. Kusenzeka yini manje? Uma ungathatha mina nje njengoba kade uNobhala esho, ngingomunye owadela ukufa ukuthi alethe inkululeko eSouth Africa. Kangangokuthi ngiboshwa izitha abacindezeli, bangigweba iminyaka engama-10
kanye nenyanga eziwusikisi ngoba khona ngake ngagwetshelwa nje lento bakuthiwa yini konje Nkosi yami uboshwa nje ungasiwe enkantolo uboshwe nje ushawa ilokhuza namaphoyisa kwafa abantu ngamanye amagama ngizimisela ukunikezela ngomzimba wami ukuthi ngife makufuneke kufike ngaba yisosha ngizilindele ukuthi ngafa noma nini kuphela abantu bakithi nje kuphela ababecindezelekile angizange ngiboshwe ngingenzanga lutho ngaboshwa ngoba ngangilwela inkululeko ukuthi ngenkathi silwela inkululeko angizange ngidlule emhlabeni inhlanhla abaningi abafowethu nodadewethu badlula noma ngenkathi ngiboshiwe ngihleli eRobben Island ngangingenandaba ukuthi ngiboshwe ngisejele ngoba ngangithi uma ngiboshelwe abantu bakithi kulungile ngihlalela ishumi leminyaka ngamanye amagama ngisacrifice ngisho amabhunu uqobo lwawo noma bacindezeli noma belungu abakaze bangibophela ubala behlaza benjalo ngenkathi bengibopha nje ukuthi ngiye ejele babazi ukuthi ngenzeni kubona ngavuma futhi ukuthi ukulela inkululeko ngeke ngikuyeke ngoze ngife ngafunga ngalo nkathi kulo mbuso wethu esithi unedemocracy kusho ukuthi umbuso wentando yeningi kusho lokho sesikhululekile ngenza sacrifice engako yokuyohlala ejele ishumi leminyaka ngoba ngathi mangiphuma ngaqhubha futhi ngangayeka inkinga ke sesihlangana nayo sesibusa manje ungasebona belungu abasibophayo sizwana kahle lento umphumela esikuwona namhlanje ngoba sisembedweni namhlanje suso nje emakhaya kwathiwa asize enkantolo ngoba siyethuswa nje kuphela singakafiki la ngaboshwa sengiboshwa abakithi ke manje abakithi abelungu bengasaphethe zokuphetha abakithi noma sebephethe nje manje abelungu ngoba sasiphethe impela nibuyele emva manje nisenkingeni kunento ebizwa kuthiwa yini konje Nkosi yami mayiphelele kuthiwa yini ideni wisho ukuthini okay ngihlalele nje ngasukelwa insizwa efunda umthetho waze yaqeda yathi nya yanikezwa umsebenzi angwazi ukuthi wawuqhamuka phela umsebenzi kuthiwa yini yona le nto nango ke nje uthi izondo commission phela uzondo waba khona wasebenza ngiyamazi lo mfo kodwa asoze siye kumbiza ngoba wenza isimanga usenza isimanga manje ngalesi asimanga angazi nizwile le ngoba khona bebexolisa khona into kwenzeka iphutha thina saboshwa usibona nje sibanga umbala ke naye sibanga ubala nje uma efika lapha ufuna wangibiza kuqala
njenge-visitor yakhe azongibuza nje eyi-visit. Ngaya futhi ngafike ngakhuluma konke ayekufuna. Ngemva kwalokho kwangibiza-ke manje sengibizela ukuzongibuza. Uma ngibuza-ke ngithi kuyena, hhayi ndoda, ngicela ukuthi ungabi usihlalo wale commissioner yakho, ngoba mina nawe siyazana. Umthetho-ke lo ushiwo uma kuphilwa ezweni, uma izwe line-democracy, izwe lithanda abantu bakubo. Ngithi no, ungalokothi baba uhlale lapha ngoba mina sizihlobo, mina nawe sizihlobo. Kanjani naye? Ngaleso sikhathi nganginonkosikazi osubali wakhe, ngoba yena waqonya udadewabo kalo, umuntu futhi owayekukhongolose, esasisebenza naye ngokomthetho, lo mthetho wamazwe aphila ngempela. Kuthiwa uma unikezwa isikhuni noma unecala, lo muntu enazana naye anikwazi ukuthi nihlale ndawonye nikhulume leyo nto, fanele asuswe uze usihlala. Ngithi-ke kulokuzana kummeli wami, tshena leli jaji ukuthi ngeke likwazi ukukhuluma nami ngoba singabangani, sizihlobo, umthetho lo. Athi no, akangazi, akakazabe isihlobo sami. Ngakwaliza ijaji qamba manga, ngalizwa ngo-C, mina ngalibona ngo-C, not u-C lo ngane, ngalibona ngo-C. Hawu, nanku umthola akasangazi lo muntu, wakungiphika impela. Lo muntu wafungiswa ukuthi uyijaji, uyokhuluma iqiniso kuphela. Manje uxakekile-ke ngoba ngenkathi kwenziwa, nithini lento, i-commission or i-commission, ngenkathi kwenziwa usebuzwa-ke ummeli wami, ngoba lento ijwayelekile nje ukuthi uma umuntu engifuna ukuthi wena ukhulume nami kuye kuze usihlalo. Yini ungenawo usihlalo? Ngoba kwakufanele uba khona isihlalo kule commission. Useshonephi lo muntu ongiphica isigqoko sami ngithathile kuze? Manje isigqoko sami, isigqoko sami, angazi ubeyaphi. Ngoba phela nginempanda manje, ngimdala ngimncane. Uthi-ke ummeli wami, yini ungazange ube nomuntu osihlalo na? Yini bosihlalo wedwa ngoba wawuzohlangabezana nento nje? Umthetho uthi uma umuntu enaleso sicelo, wena thatha lo oyiphini lakho azohlala la, ubeseceleni ukuze umcimbi uhambe kahle. Uyamazi ukuthi waphendula wathi, ephendule immeli wathi no, angifunanga ukuthi ngibe nosihlalo ngoba usihlalo uzongihlupha uma sekufike egcineni sengithatha iy'nqumo. Usho ufuna ukuthatha iy'nqumo zobugebengu ngamanye amazwi. Ijaji-ke lelo, ijaji njalo. Niyayibona indaba? Ebese-ke kuyadlula lapho. Ngithi-ke mina no, ngeke ngize lapho, ngeke ngihlale na ngoba uyisihlobo sami. Athi angisona isihlalo, waze wabhala emaphepheni. Angifuni ukudlula ukuthi isihlobo kanjani, ngoba angikhulumi kabi, ngichaza nje into eyangehlela umuntu ngimazi. Hayi ukuthi ngimazi nje, umngani wami. Noma ungambuza nangaliphi ilanga ngiyokutshela impela sazwana impela. Nokuthi aze ayebe ujaji le, imina engamazi uba le nsizwa le ngiyayazi. Samethemba-ke, ngithuba methemba umuntu kusho isiZulu. Uma sekudlula lokho-ke manje, angisayi ngithe kuyena ngizi mina lapho. Phela ngimina, mina ngumlwelo wenkululeko.
ngeke nje ungiphose ngapha nangapha, akekho umuntu ozongidlala. Ngathi angizi kuwena ukuthi awumkhethanga umuntu okwakho lo, wenze njani esikhundleni sokuba adlulise lolu daba la kufanele ukuthi adlulise khona. Wathumela emajajini la ukugcina. Usabuya manje awuzubaleka mase ngishiswa ilanga. Uzolibamba ke manje mase ubaleka ngumemeza. Ngifuna ukunitshela ukuthi kwaleyo nto ukuthi ummeli noma umuntu onikezwe umsebenzi ukuthi awenze angawenza wephule imithetho eyijaji, sithule thina sonke la ezweni sibukele nje, ibonisa ukuthi kunenkinga nakuthina. Asikwazi ukuvikela nokuthi sithi inkululeko yothi sifuna iphumelele yonke siyiphethe siyehluleka badlale ngathi abantu. Khona omunye umfo lapha obe yiminister, unfortunately usedlulile emhlabeni. Kuthiwani mawuthi uphele kahle ngalapho, kuthiwani mfundiswa thini ngoba isifundiswa mawuthi emntwini hambe kahle tshela yes, so may his soul rest in peace. Sikhona wadayisa lento kuthiwa inkampani zethu, ngoba makuthiwa inkampani zikahulumeni lezi kushiwo thina abanikazi bezwe. Samthetho wadayisa umuntu wadayisani konje, wadayisani konje mangikhumbuza. Wadayisa nizwele. Ngifuna ngiza njalo ephuzweni elikhulu leli la namhlanje. Sila ngento engekho kodwa ngeke sisho lutho. Sothula nje hayi ke asiqhubeke futhi. Siyoyidefenda nini inkululeko yethu? Thina ke manje abanikazi bayo abathandayo benze lo judge engikhuluma ngaye ngeke ngimiyeke impela. Wavelelwa phela la kumina. Ngoba ephethe amajaji lawa kazwe lonke. Wababhalela incwadi ephula umthetho. Ngicela ukuthi nibeke ama-charges ngamagama, nibeke icela kuzuma cala ukuthi uyala kuzokhuluma nami. Ningamgwebi kancane, nimgwebe iminyaka eyishumi neminyaka emihlanu. Wakwezwa lokhu ijaji litshena amanye amajaji ukuthi gwebane kanje lingabadedeli bakhuluma indaba yabo. Niyayibona lento? Ngathi ke mina no, uma uthathela amajaji ngoba uphuma emthethweni ngeke ngiye kulo nkantolo, and I meant it. Namanje mina mangathi ngiyafa manje ngafa la, anginandaba, angiloni igwala ngesabe, angaze ngesabe nangelodi la. Ngathi ngeke ngize kule nkantolo esatshwayo wonke umuntu. Kuthiwa inkantolo enjani konje ningwaneziyo? Constitutional Court. Icourt okuthiwa liphethwe ibhuku lomthetho lentando yeningi ukuthi ayikho into ongayenza iphuma eceleni, ayiphulwa. Umthetho uthi uma ijaji lenza umsebenzi ngenzansi aliwudluliseli phezulu lapha, liwudlulisa kwamanye lukhule kancane kancane. Yena wavela uqondisa khona kubantu bakhe. Bayamesaba ngoba usebenza nabo, ngoba unenkani njengoba baba nenkani kimi. Ukonakala kwezinto kulelizwe. Amajaji nangempela into ayishintsha kuphela ukushintsha isigwebo kumina. Kodwa bayithathi njalo ngoba bathunywe ubani ubasi wabo, waye ubasi wabo. Bathi mgwebeni lo, wazobatshela mgwebeni nesigwebo. Siyoyisho lento ngoba wayisho. Uyohlupheka Nkosi yami ngoba akakazi ukuhamba emhlabeni nathi sisekhona.
solokhu siphinda nje, solokhu siphinda. Obani abenza ukuthi izwe lingabuseki kahle na? Amajaji okugcina okuthiwa iwona aphethe umthetho sisekelo, ubona uphethe yonke imithetho eSouth Africa. Mayithola lento esikhundleni sokubathi uyapeta baba, thumela lento lapho kufanele khona, noma beka umuntu ozokhuluma noZuma bathi awusiyamshaja nathi seshilo ubasiwethu. Bathi angize enkantolo, ngathi ngeke ngize ngoba niphula umthetho. Ngasho sengathi sengishilo phela ngidlala umfo kagcina amazwi ekudlala ngami. Ngamtshela ngathi awatshena amajaji ngathi ngeke ngize ngoba ngidefendani inkululeko lesayilwela. Kufanele bekhona ukuthula noxolo. Alukwazi ukuqedwa ukuthi leyo nto sayisho iqedwe amajaji akhuluma into engekho. Laze lasho-ke njengoba bekusho usihlalo la, wathi lento esimgweba ngawuZuma yiyona right kodwa siyamgweba ngoba uyedelela. Wakwalizwa ijaji elinjalo elithukayo. Selifana nathi manje sesilwimbi nalo esikhundleni sokuba bahambise izinto ngomthetho. Ngeke ngiwahlonipha amajaji anjalo nakancane, ngoba kufanele ukuthi amele iqiniso. Athukuthela amajaji agana unwabu. Bathi siyamgweba, bangigweba ngempela kukhulu ukuthi angivelanga enkantolo ngizothetha icala into ewumthetho ufanele yenziwe. Amajaji awuphula, awusaphula nabamelike Nkosi yami, noma abashushisi, noma kuthiwa yini lobe sinela lobethetha icala kuthiwa yini, kuthiwa umanje be-straight ake kwafika lapho khona abangithatha bangisa ejele. Ngingazange ngibe necala, ngingazange ngithethe icala. Izwe elinjani lelo na? Sathula sathini thina? Kazoke besafuna nenze njalo. Abantu base South Africa ngoba babekona umhlola bavuka nje bomvu. Ngoba phela bazokwenza njani uma kunabantu abacabanga ukuthi bona baphethe uNkulunkulu. Abantu bakithi sonibonisa ingakho kwaba khona wakhala insimbi mfana uphethe. Ingakho lapha abantu bakithi abazibonisa khona ukuthi la ekhaya asikakhululeki. Basukuma bama ngeenyawo bebonisa intukuthelo yabo esikhundleni sokuba laba abaphula umthetho ngoba bephethe umthetho bakhuzwe bazothiwa no. Abazi ukuthi bazotholane empi, abazange bayithola. Kwakufa nje abantu bethi sithukuthela. Abakufihlanga lokho angithi. Basi benze njani bo? Yazi ukuthi benze njani? Wafa abantu, babulala abantu, waphela babadubula manje abantu bomthetho. Nqaba yabantu. Manje baxakekile ukuthi bazobopha bani. Babona ukuthi ngoba abantu bayakhuluma yini le nikhuluma kuyona le eniphathayo. Kuthiwa uTwitter. Manje amaphoyisa ukhishwe ulokhuzana umongameli wakhipha amasosha ukuthi awazobulala abantu abaphetheyo akakhuzi. Waphuma kunzima. Musumkhulumela ngaleyo nsizwa mfana kithi.
angifuni ukukhuluma ngayo. Base beyobheka uTwister ukuthi ubani bekhuluma, bathola ingane laphana ethi we see you or I see you. Ake ningitshele, uma ubhala ku Twitter uthi I see you, icala lelo. Niyayibona lento engishoyo? Ingane ibona umhlobo, mhlawumbe uma ubungaqagela uthi nampa abantu bebulawa bo, we see you nini nibulala abantu or whatever, angazi. Namhlanje silapha nje for lokho osekuqede iminyaka engaki 4. Umuntu oyintombazane ubhala kwi-Twitter uthi we see you, uchajiwe namhlanje. Ngilalele kakhulu lapha ngifuna ukuzwa ukuthi kazi undodakazi wenzani. Ngithi mina bazongitshela ukuthi kunento efihlekile yokuthi wabulala umuntu noma wathumela umuntu ukuthi abulala umuntu, ayikho leyo nto. Kuthiwa nje wathi we see you. Ngitheke ngizoke nginibuze nje sihlele kanje ukuthi sithini uma kunje ezweni lethu eliphethwe abantu bakithi asebephethe manje, asebephethe nabelungu, sizokwenza njani? Ngoba kusho ukuthi amanye amazwe noma ubani la ozothi ngelinye ilanga abhale kwi-Twitter athi we see you, so wisiboshwe. Inkululeko enjani? Why sivumela uhulumeni adlale ngathi lokhu angempela? Sikuvumelelani lokho na? Yabuza manje. Yini sizoyenza ukuthi sesiyazi manje ukuthi uhulumeni wethu uzinikeza amandla okwenza umathanda kuyena, maye ngakuthandi uyakubopha noma unecala noma unalo. Mina ka ngikhulumi nje ngoba ngikhuluma, ngaboshwa ngingenacala ngoba uhulumeni bengangithandi. Sebebopha ingane yami manje ngoba nayo bengathandi nobaba wayo, bengathandi nenhlangano yakhe. Sizothula yini thina na sibukele lokho na? Ngale kwenzeka izinto ezesabekayo, abantu batholakala begcwele imali komantalanzi, into ebophisayo ababoshwe. Maneni thina sizele ukuzolungisa lelizwe, ngiyafisa. Uyabona lezi zinto engizishoyo azimnandi. Ngahlala ejele mina, ngeke ngimtshene okunye okuyimfihlo. Kwakufanele ukuthi ngingabuye ejele, kwakufanele ngingabuye, hayi ukuthi ngiyaqagela. Yazi mina bengicela into elula nje, ngoba okunye lokho esingakusho akuyokubalekile ukuthi njengoba kwenziwe lokho sikhonela ubala la, ngaboshela ubala mina. Kanti kwamanga amaningi aqanjwa ngami kuthiwa ngitshontshe izinto, ngakhe umuzi, ngitshontshe imali, akekho kwakuphuma nanesipeneni. Enye yezizathu abantu bakithi abangayiboni ukuthi
njengoba sakhe umkhonto wesizwe sicasulwa ilento yabantu abathi bayabusa bengabusi bebe bedla imali bentshontshe imali benza konke bebe besedelela besiqambela amanga. Sizoyilungisa kanjani lento? Sakhe umbutho omusha okufanele ulungise yonke lento. Abantu bakithi abamnyama baboni bacabanga ukuthi bona uma belungu besabahoha ukuthi tshontshela la kulungile ukuthi leyo nto isisaphambili ayisisi phambili. Siyezwana? Mina bengizocela nje ngisazoke ngikhulume nebandla lami abaholi ke sithi wonke umuntu omnyama ake kube khona ilanga esizoprotecta esizoprotesta ngalo sonke. Sibale lezi zinto ezenziwayo, sibale lezi zinto kulo hulumeni uhlulekile. Sifuna ukuthatha manje siphathe kuphele inhlupheko nokuzondwa nokuzondana kulelizwe. Ngoba uma singakwenzi lokho balokhu be nawe ngelinye ilanga ungenze lutho bazofika bathi ngena la uthe I see you ngena la ijele. Uma uthe nje I see you sazoke ngifune leli gama ukuthi yini le wrong kulona. Uma uthi I see you ngoba sitshenwa belungu lento nazi imfundiso ezisitsheni ukuthi I see you black man. Akashongo nokuthi I see you black man, uthi I see you nangu umntwana uvele enkantolo. Manje uma kuphinde kwenzeka kumnye nakumnye siyothi sithuleleni. Safuna nicabange lento ngelinye ilanga ke sihambe sithi lo hulumeni uyasibopha singenzanga lutho asisamfuni. Uma kuboshwa abaholi bakhona ababoshwa asisabafuni. Siyezwana? Ilokho nje bengifuna ukusho ukuthi asingavumeli ukudlala abanye abantu. Nathi izwe lethu le hlala kulo. Siyezwana? So yeka zonke izinto size ezinkantolo kuzothiwa wathi I see you siyabopha. Amaphoyisa njalo wona la. Asukela umuntu nje. Uyabona lapho manake uzofola uRamaphosa mawunisho. Uyabona akufanele sibe zithithibala nje. Asiyenzelanga lotho umkhono. Kofanele ukuthi lezi zinto sizisho sizikhulume ngoba zinjengoba sinjalo. Asikwazi ukuboshwa abantu ababonisa ubugebengu. Siyezwana? Mina into engixaka ukuthi sithuleleni. Abantu bathi wena uthe I see you. Nathi ngifela bese sizoku soma la. Intatheli zithuleleni zingasho ukuthi hayibo ayinjena. Kombe ngala. Ngithuleleni ake ningitsheneke inkokheli ngoba nezingqekwe. Igala leli besekulola namhlanje. Ani report land, ani report lezi. Niyakhetha man report. Wenzeni
undodakazi kaJacob Gedleyihlekisa Mhlanganyelwa Zuma. Kwenzeni? Kocelani mina. Aniboni leyo nto nayindatheli? Aniboni? Pendulani, nganithola ngishibhile namhlanje. Anithola ngishibhile ningabizi imali. Likhona yini icala likaDuduzile na wenzeni? Nizweni nina lapha enkantolo? Nizobhalana? Batholile uMgudmalanga, bathole beshibhile. Angithi basiza abamala iduze. Ngibuze one by one. Kulungile. All I'm saying, asibe fair sonke, ney'nkokheli asibe fair, ney'ntatheli asibe fair. Nakho konke nje, khuzani umhlolo obulala izwe. Angithi nenzelwe lokho. Angithi niyaripota. Khona ungaripoteki. Abathula bathinta into zabo kakhulu babona babhizi. Because nikhonela ukukhuluma izinto ezingamaqiniso. Khulumana amaqiniso bakwethu. Uyabona nje lento engithi ngelilanga usafuna ukuthi simashe. Ngaba simashi kuba niyakhuluma. Ngoba ngabe sidayi bayazi, basitshela. Sekufanele sisukumele phansi. Sizozosilalela ukuthi sithini manje mase senze njalo. Siyavumelana? Bekuyilokho nje okwamba kwethu. Ngibonga nje nami ukuthi siyabonga ukuthi nibe khona. Sakhona sonke. Thank you very much. Akukho ke ngizokusho sekuphelele. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami weba. Awulethu umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Umshini wami. Umshini wami. Umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Ay wena uyangibambezela. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Ay wena musungibambezela. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami webaba. Umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami. Umshini.